Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nezinto. Amavasha abahlosile, bathi uzokhuluma uzokhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungayesethi wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayikhona abogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsizwa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesabuthi ushaka. Ushaka uyinkosi asemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe ngokuthi umusha kule channel. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ngumshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo. Igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe. Upheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhodo. Kuhlala kuyintokozo ngoba futhi ukuthi ngifike la kwi-channel ethenkulu njengoba nanamuhla ngingahambi ngedwa ngihamba nensizwa la yakwaMazibuko. Mnewethu ngikubingelele ngikwamukele kwi-channel ethenkulu. Amen amen ngonyama ngiyabingelela ngibingelela kuwe mkhulu phinde ngiyobingelela nakubabukeli bempunga yeSintu TV. Sifikile ke kulomthombo esiyaye sicushisane kuwo. Umfula ongenisa wenyuka Injalo. Eminye ingenisa ehlela. Injalo. Kuyadliwa la ekhaya. Kuyasuka. Yazi khona enye insizwa la kushuthi inenye ye channel nawo la ku YouTube. Channel yayo impela nami ngiyayilandela. Yebo. Ngoba inemfundiso ezakhayo ekuthiwa iMzansi Reality TV. Yebo. Leyansizwa iyabeka kushuthi besizixoxela nje yayisisho ukuthi hayi impunga yesintu yabona impunga yesintu TV ichannel enkulu. Ngajabula kakhulu. Ngajabula yabisisho kona ukuthi yabona ichannel efana nempunga yesintu. Kwesinye isikhathi akubi lulu ukuthi abantu beze bebutheleka. Yebo. Ngoba ichannel edinga abantu esebekhulile nangokomqondo. Akuyona ichannel ezokhuthaza lezi zinto ezibhedayo zokuthwala. Abantu izinto ezibhedayo bazithanda kakhulu. Bagijima baye khona bonke. Bagijima baye khona makakhulule nje ngokuthwala kwakhulule nje lezi zinto ezibhedayo. Ubabona ke lapho bazosubscribe ababe baningi. Yebo. Kodwa lezi zinto ekuyizona eziyintando emathongweni ethu nakumkhulu omkhulu. Neze umthombo wokuphila. Kunjalo mina. Yebo. Kodwa ke ngoba ngifuna isigeqa amagula ngoba semuntu. Umuntu oqala ukubona uMazibuko. Yebo. uMazibuko inyanga ethwalisayo yini njengoba phela sekuyathwala esikhathini sanamuhla abantu bagela imikhuba kuphela. Kungabe uMazibuko umuntu osebenza kanjani ngoba umbukelo wempunga yeSintu TV ngike ngenza isiqiniseko sokuthi ngiyamluleka ngokuthi angayi kumuntu osebenza ngezilwane, angayi kumuntu othwele ngoba umuntu othwele usuke engcolile ngokwethongo. Akufanele sikuhlonize lokho ngoba ababukeli njengoba bebukela abanalo ulwazi abacaciselekile. Umuntu uzobona umuntu ebekile imkhovi yakhe la akhuluma naye acabanga ukuthi njengoba egila izimanga wenza into elungile kanti lento ayenza ayihlambulukile. Uma ungangena bona nje mina mangathiwa ngiyangena kulezi godlo lezi ezinemkhovi eyophuma ibaleke ngempela ngoba sengifikile wobudubula ngombayibayi ngoba sengifikile futhi ngeke mina kwazi ukungihlolela umuntu onezilwane ngiyagaranta lokho Hlobo hayi ngeke niyangizwa yabona futhi lokho kuyisibusiso ngoba vele izilwane ayingeni enhlambulukweni ngeke uthule inono unje umkhovu ngisho la emphelandaba zisale phandle azingeni la ngeke zingene uma uhamba nazo unezilwane utshethi zongena nazo la emphelandaba zofike zishe. Kusho ukuthi mabengena lapha abaphethe izilwane mabethi bafika la bayangena bafike bedliwe induku lemuva ukuthi wena wahamba washiya eminyango kwenze njalo yabaphela induku hayi ngeke lazingene la bawufakazi nabo laba ke bafike la zisala phandle umuntu azitshela ufuna ukuzongigqilaza la kanti hayi ngeke alunge hayi uzolimala kakhulu uzolimala ngihlala phansi kwenye into lemphelandaba kodwa ngikho la no awuchaze umbukeli la
oqala ukubona ukuthi umazibukuba? Hey, ngaphinde ngibingelele futhi, ngibingelele kubo bonke nje umhlaba wonke uhlangene. Ngoba ngithi umhlaba uhlangene nje, ngikhuluma ngemimoya mina. Ngembathwa imimoya. Hey, ngeke ngithi ngiyinyanga. Ngeke ngithi ngiyathwalisa mina. Ngoba into ezothi ngisho njalo ukuthi ngambathwa abasezulwini kakhulu. Ngasuke ngambathwa amanoni ezulu. Ibutho lami lile emkhathini. Manje ngingakubeka nje ngithi ngumprofeti ngolimi lwamanje kodwa ngolimi lwasendulo ngoba nginesithunya sasendulo mina. Ngingasho ukuthi ngiyisanusi. Amen. Omunye umuntu uzobuza ukuthi ukuhlola kona uyahlola yini? Yebo. Ukuhlola. Ake ngibuze, uma uthi yebo uyahlola, kungabe nawe uhlola ngalendlela engayithandi? Ukhona indlela ongayithandi? Yebo indlela ongayithandi mkhulu. Yebo indlela ongayithandi mkhulu. Ngiyithandi le ndlela yokuhlola. Yebo. Kathi ngiyakhuleka esimeni sokukhuleka ngabona utshani bungathi bushawa isivunguvungu ngabuza kumuntu ukuthi usho ukuthini utshani bapheshulwa isivunguvungu wathi umuntu omdala ukhuluma ngokuthi ngabona idolo elixegayo umeqo. Hey, sesixabeneke mina lapha. Sesixabeneke mina lapha. Uyazi mina yami ingilozi yathini kimi mayifika. Yathi wena ngeke wakhuluma ngezilimi. Yathi ukhuluma into eqondile nje kumuntu ukuze izozwakala. Manje mawungitshena ngalezo indaba lezo ngivele ngiphathwe likhanda mina. Uthi waqega amadolo ngathi ngilikwabonakala utshana ophukayo ngathi nangu lana ngabuza umuntu omdala ukuthi kwenze njani. Hayi leyo nto umbhedo. Kakhulu ngiyaxolisa ukusho lokho kodwa asike swatshela amathongo ethu ukuthi ake sizame ukwenza kenye indlela. Uyazi ikhanda livele liphithane. Hayi bakhuluma into eningi manje nangathi ngiyabheka ikhanda amadolo akutshele yonke into usuzokhetha manje. Usuzokhetha ikipiki amadolo akangiphathe. Ukuhlola lokho ayikuyapha. Akukho. Ingaba abantu nomni wethu beyigxeka lento yokuhlola. Yebo. Mina ngiyangithi ke ngonyama ngiyangithi mina angiyihloli ingane ngoba mina angikufundiswa ngokuhlola. Uyabona nje leyo ndlela yokuhlola eqinisweni nje mawuthi uyayibheka ingeyimfundiso. Indlela umuntu afundiswe ngayo ngoba bonke mawuthi uyabalandela. Bonke mawuthi uyabalandela. Bashinto yodwa balandela ngolimo olulodwa. Ngine sekuqondana kwesikhathi ngoba phela isithunywa sivele suwe suphakame ke umuntu mhlawumbe sigcine sesiyithinta enye into eyinkinga yakho. Angithi siziyoni nje thina mina ngikhulele esiyoni iziyoni 1 ngikhulele esigubhini. Lento yokuthi uthi umoya sekumkhuba waseyoni lo. Umuntu mayizokusefela bese ethi uthi umoya. Nalaba ke sebehlola noma sebebhula sebelandela emkhubeni noma emangeni ezangoma. Ngoba sithi singabaqambi bamanga uma silandela ngomoya silalela izinkinga zomuntu. Kodwa manje masizozibeka zizonke etafuleni singahlali enkingeni obhekene nayo sizoba nenkinga kakhulu ngoba enama ngiyithanda lezi izinto ezibekwa lapha ziningi sekufanele ukuthi ukhethe wena ukuzwe ngelinye ilanga uyishayelo lekhanda kuphela iviki. Manje mayiqala ethinta ikhanda nawe usuyakhumbula ukuthi hey ngalela la ayikho vele into engicabula kakhulu athi ubuhlale wedwa wena ucabanga akekho umuntu ongahlali edwa endlini acabanga. Uyayibona manje ukujule nje uyayibona yebo lento le kodwa manje umuntu uzokutshela leyo nto leyo. Hayi ngeke mina ingaka amakhehla athi ngingaboyenza lento. Mina ke mphela ndaba ufika sihlale phansi sixoxe sibuzane nje ngokuthi cha manje ake sikhulume la ukuthi kudalwa yini. Yebo. Uyabona sihlaziye lokho uthola ukuthi sothi sihlaziya kuziqondanele kuthinteke into ngempela uthola ukuthi inkinga kulomuntu. Ungasho ukuthi kuziqondanela akukho kuziqondanelayo. Uyabona ingelozi ikhuluma noma kunini umuntu noma kanjani futhi. Ukukhulume into ngike ngathi ngithi ngiyangenela lapha na ku TikTok ngifica umuntu ukhuluma ngabalozi. Ukhuluma ngabalozi ukhuluma ingane mawufuna umlozi oshaya ngezwi lengane oshaya ngezwi lesalukazi oshaya ngezwi lekhehlo. Okay ngithi mina hayi ngivele ngene ngirequest ngithi mina wena ungazokhuluma ngento ongayazi ungakhuluma ngendaba yomlozi into ongayazi. Wathi lo muntu uzongishayela lapha bese liyakhala nama ngiveze okwami.
Mawukuthi ngiyabaza abalozi kwangempela ngithi mina uyadlala wena uyadlala wena ungangitsheni mina ngaleyo ndaba yabalozi ijule kakhulu ifuna abantu abadala mangithi ngiyakubheka wena ngenzeka ukuthi sicishe siyalingana noma umncane kimi kodwa manje uzongitshena ngabalozi hey angikho ke lapho ngonyama kodwa bengibona manje inkinga bayaqhosha ngalemkhova bahamba bayilanda abantu bazosebenza ngayo yabona uma usebenza ngaleyo ndlela sungasebenzi ngendlela hey ibhasope ngempela ngoba izoba inkinga enganeni zakho kusasa yebo ngoba bafowethu nodadewethu kubalekile ukuthi sicabangele izingane yebo mina ukuthi mhlambe ngiyazithanda izingane kakhulu uyabona ngani ukuthi ngiyazithanda ingako ngideke ngiyeze lento emisangano lento yokuhamba uyolanda izithwala ubusebenze ngaleyo nto uyabona akungakho ngoba ulokhuzana ingane uyithanda unengilozi yeingane kunjani yebo unengilozi yeingane ingilozi yeingane ingahlala nengane manje inhliziyo yakho uyakuhluthula lo muntu manje ulokhuzana uyayibona ingane uyayishaya wena uyayishala manje uthi uyayifunza nayo iyakhe ifunza wena uyabona lo iyakhe ifunza wena nayo uyabona ingilozi yeingane amanono ngempela bafuna nodadewethu kubalekile ukuthi masizenza lezi zinto sibacabangela abantu ikakhulukazi lento yokuhlola abantu abaningi sebeyathanda ukuthi babatshaze ngokuthi avehlola bagcine sebethatha izinto engafanele yebo umuntu avele ngiyiyeke futhi lento ngoba manje iyacika kanti manje kukhona abantu abayenzayo abakholelwayo kuyona kodwa iningi labo uthola ukuthi alazi ukuthi lalenzani osiyama yabona futhi le ndaba yokuhlola ijule kakhulu le ndaba yokuhlola ngoba lento yokuhlola iyona esumuntu ephehlweni mawusuthi uyabukisisa kahle umuntu ephehlweni akasiwa ukuthi uyothwasa noma uyoguqa noma khona into ayonikwa yona laphana uyofunda indlela yomoya ukuthi ukwazi kanjani ukubona inkinga yomuntu ukwazi kanjani ukwelapha inkinga yomuntu mawuye ephehlweni mawusukwazi ukuhlola noma usungamkhipha lo muntu lo mayesekwazi ukuhlola engayifundanga imithi uyifundiswa ithongo lakho imithi uyifundiswa yithongo lo muntu okufundisa noma okulekelelayo kule mimoya yakho ngisho ngakuthi uguqile ngisho ngakuthi unamakhosi awuguqi kufanele ukuthi akwazi ukuthi mayekuphe impande noma akupha ukhamba aphinde futhi akuhlephulele kule mithi noma kulolo khamba noma kulezo mpande ngoba mangizothi umuthi kuzothatheka ngenye indlela yebo kulezi impande akuhlephulele okuyizimpande ejwayelekile bese amathonga akho akunika impande ozolapha ngayo abantu nempande abayifuna emzimbeni wakho ukuze baphile ngoba siphilisa laba abantu abasembethe emzimbeni wethu sihlambulula bona siyabaphakela futhi ngokunjalo impande iwukudla kwabantu abadala insipho iwukuphila babephila ngayo emadaleni namanje futhi basafuna ukuphila ngayo noma ke seyifikile izinto zamanje kodwa khona bayayidinga impande hayi mazibuka besiphethe lembenga amen umuntu okudinga ukuthola kuphi umuntu ongidingayo okwamanje ungithola kwamashu kwa H omdala mayithe nje uyokwehla 8 oro kwamhlongo hayi usuke sefikile kimi kunabantu abake bangifonela abangapha eGoli babuza mina ngababuza ukuthi yini ningabuzi yena bathi ukuyenzekana tholakala eGoli ya uyabona manje sengizotholakala eGoli yebo ungangithola eWindmill Park ungangithola eSoweto ezola 3 ngiyatholakala khona futhi inombolo vele izona lezi abashayela yebo hayi bangifonela nje bathola ukuthi ngikhona ngaseGoli ukuze bakhona ukuzothola usizo bangifonele nabaseThekwini bathola ukuthi ngikhona ngakwamashu ukuze bazokhona ukuthola usizo amen asibonge kakhulu umbukelo wempunga yesintu TV ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshe ngiyacela udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga Ngalendlela
Ife